Le ngifuna ukuyizwa-ke namhlanje ngoba ngaso sonke isikhathi uma ngikhuluma naye, hayi cha, akanasikhathi. Nanokuthi-ke vele uwumuntu ohlezi ebhizi mfethu, uwumuntu osebenza ngabantu emphakathini, unakekela iy'ngane ey'shoda nge-uniform esikoleni. Uwumuntu ohloniphekile nje, ngingasho njalo. Yazi wena Malibonga ukuthi ungijwayela kabi, ungithatha kancane. Ugijima uyolanda Mana-ke, mana-ke, ibambe abantu lapho-ke, ibambe bamakhamera. lapho-ke. Ngiyakujwayela, Awubatsheni ukuthi ngiyakujwayela, kungani uyangithuka, ingane ungayitholi. uyangithuka, Angikuthuki uyangithuka, ngibe ukuthi nje ngathi- uyangijwayela. Ah, Yabona ya, eh, wena, eh, yabona? eh, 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 Angazi ukuthi yini ekuhlulile ukuthi uhlale phansi nami ukhulume nami. Ngizamile, ngizamile Yini ukuhlala ndaba nawe uhambe phansi, uyonekela wagijima izwe wathi lonke ufuna uthande, iy'ndaba wagijima zethu wathi zasekamereni. ufuna uthande. Kanti uma uthi yena uyazi ukuthi indaba engayitholi ingane, uyazi uba futhi ingane akayitholi ngobani? Uyazi ukuthi akayitholi ngobani. Yini isizathu? Akuhambi kahle Yini embhedeni engiyaziyo? Thusi. Yini Fana anyusele mana-ke, iservice mana-ke, yakhe, nkosikazi, enze sure mana-ke, ukuthi nkosikazi, ngiba mana-ke, right. nkosikazi, yini engahambi kahle? Yini engahambi? Embhedeni. Yini? Wena ukubona ukuthi ngi-right. Hey. Uma kuthiwa windoda nje yangempela, ngabe senginayo leyo ngane, ngabe iqanda Mana-ke, usushayile. mana-ke. Amanye amadoda la Wait, ngaphandle wait, alishaya wait. iqanda. Muthi akuhambi kahle. Uyakhumbula mhla ungaye emsebenzini ngenxa yokuthi ngikushaya usuku wakho. Waze wahluleka ngisho Pho nawukuhamba. kwahlulwa yini lapho ukuthi-ke kuhlale iqanda, shayeka iqanda? Okusho Ngoba ukuthi phela inkinga wena ubaba ikuwe, wakho okusho ukhala ukuthi inkinga ngengane. ikuwe. And okwesibili, Ikuwena inkinga shuthi. Mina ngibuka wena nje shuthi uchama amanzi kapopo. Mana okwesibili, Ayikho nje loo nto. okwesibili. Ngathi mengiya kubantu ababonayo. Abantu ababonayo bangitshela ukuthi mina nginankinga. Usubuya ngisho kubantu Imbewu ababona yami- awu nemikhuba, imbewu yami i-right. unemikhuba. Ngadlula. Ngaya ngisho nasekliniki-ke lento yena eniyithandayo. Waphinda futhi waya eklinikhi, awungitsheni mina ngihleli nawe la. Ngangingokutshela Ngilala kanjani nawe uhlezi sishare ungekho ngaso umbhede sonke nawe. isikhathi uma ngifuna Ngingekho kephi, angithi uma ungifuna Ngaso uyangithola. sonke isikhathi uma Ngiyakunikela konke uyatatazela. okufunayo, uyangithola uma ngikufuna. Ngiyakuthola vele kanti wena ufuna ukuthola uba. Ngisuke ngifuna Uma ukuthola ungathola wena ufuna wena. ukuthola uba. Yenza phela ingane. Tshena ubaba wakho iqiniso ukuthi ungani. Ahambe U-right uyolala nje, emsini. u-right Lona nje. liqiniso. Ngoba Mhlawumbe ubafo uyasaba ukutshela, ngizokutshela mina izinto angitshele zona Hayi mhlawumbe ngawe. ungangitshela ngoba shuthi nawe ngisesayidini lakhe. Cha, awu kanjani ngikuxoxela Hayi, indaba? shuthi yenzeni-ke Angisikuxoxela mina-ke, indaba shuthi ongayazi. leyo ngane. Awu. Washo ukuthi mina iyangihlula ngazi Awu. ngani.